Sikhulumela namaster Lochane Ndima Degwana hasta la vista tada wa assalamu alaikum. Namhlanje ke sila eThekwini eDurban esibhedlela sethu esikhulukazi ekuhlengeni psychiatric hospital. Ngale kokuchitha isikhathi ngizocela ukubingelela umphathi wakhona la esibhedlela. Uzisho nje umphathi ukuthi wakabani bese usitshela wenzani la eminyangweni. Ngibonge kakhulu baba Maphisa. Mina ngingumzwandile ngowakaZondo. Ngisebenza la kuhlengeni esibhedlela eminyangweni wezempilo kwisifundazwe sethu ngiwumphathi omkhulu wesibhedlela. Siyini lesi sibhedlela lesi sehluke ngani kwezinye izibhedlela? Ngiyangizwa bethi la eminyangweni sinayibhedlela ekuthiwa siqala ekliniki size kuma CHCs kwenye kube no tertiary nobani. Leli uhlobo lwesibhedlela uzoqala usitshela siluyini lapha ke kulezi igaba ehlukahlukene nilifake under kusiphi isigaba? Siyisibhedlela esingasebenzi njengezinye izibhedlela lezi ezijwayelekile. Kepha ekuhlengeni thina sidila ngqo nalabo abaphazamiseke ngokomqondo. Ikuphi lokho ngasuka nje lapho ngitape ude naye sengiyambona lo ngendlela akhuleke ngayo angene ngaphakathi. Baba Maphisa uphendula nje baba Maphisa uke wathi mhlawumbe koza kwabo kahamba nawe bakhonana kangabashiya la. Absolutely. Hayi cha akunjalo. Kunemigudu efanele kuyekufunekala ukuthi silandele ma sizokuthatha kwelaphe la esibhedlela sethu ekuhlengeni. Njengoba ke uba Maphisa ke sesike sachaza ukuthi thina sidila ngqo nabantu abagula ngakwengqondo. Ngizocela nje ukuchaza ukuthi ukuze abantu bethu neguli zethu emphakathini kuze ifikelana. Asithathi abantu abayisukela emakhaya ngenxa yokuthi bayagula bezalana. Kepha thina eyethu inqubo ithi sithatha iziguli esezike zabona kwezinye zebhedlela. Bese ibhedlela zibona ukuthi lezi iguli zethu zidinga ukwelashwa okuthe xaxa. Kepha sebebabonile ezingeni labo baqala babelapha. Thina sizoqhubeka ngokujulile la beqale khona. Shuthi kuya referral system. Yes, phecelezi zirefer kwithina. Omunye ngazathi na sicela ukusithathe nje through ukuthi na umuntu makuthiwa ugula ngokwengqondo sisuke sikhuluma ngani lo sano psychosis noma njalo lobo ba no depression singabheka nthi umuntu ongagcina naye efika la noma usuke sesesigabeni sokuthi ngabani la umuntu onjani kusuke sekuthiwa ayi lo impela useyakho sekumele ezohlala nani la ngaphakathi. Baba Maphisa ngizocela nje ukuthi ngikucacise lokho. Ukugula ngengqondo bancane kakhulu abantu abazalwa nakho. Kepha ukugula ngengqondo isikhathi esiningi kubangelwa impilo esiphilayo nezinto esihlangana nazo emphakathini esiphila kiyo. So ngaleyo ndlela izinto esizenzayo ngaphandle zingabangela ekutheni sigcine sesiphazamiseka sesithola sekufanele ngempela size siyokwelashwa ekhungeni zezempilo. Kungaba mhlambe izinto ezikhona emphakathini yethu izinto ezifana nezidakamizwa. Kungaba nazo izimo futhi esihlangana nazo empilweni yethu masabantu ezigcina mhlambe sezisiholela ekutheni sibe sesino stress sibe no depression njengoba usubalile. Mhlambe ngenxa yengcindezi esisuke sinayo kulezo zimo esihlangana nazo sithola impela sesinama diagnosis athe ukujula afana no schizophrenia. Isinye ke sezifo thina lana ekuhlengeni okuyisona esinaso kakhulu isifo esifana njenge schizophrenia. Ischizophrenia nje ungakusondezela ugogo lapha ekhaya ongazi ukuthi sikhuluma nami ngisayididekele nje uyisondeza uthini yini ischizophrenia lesi? Ischizophrenia ke baba Maphisa mangathi nje ukwenaba kancane. Sibangelwa ukhona uthola ukuthi umuntu sibangelwa mhlambe
izinto esizidla emphakathini kuyenzeka futhi nanengcindezi umuntu egcine seneschizophrenia njengoba bese ngishilo kodwa umuntu mayisephazamisa ke ngeschizophrenia uzothola ukuthi omunye umuntu uyajika umuntu ejike eshintsha indlela yokuphila etholese umuntu mhlambe onodlame ebe nodlame kubantu ebe nodlame ekhaya okuzohamba ekuhambe uthola ukuthi useyingozi emphakathini kwabanye abantu ephinde futhi ebe ingozi nakuyena uqobo ngoba ama signs noma inkomba zeschizophrenia zehlukahlukene kaningi uyothola ukuthi umuntu usephazamiseke ngalendlela yokuthi umuntu usebona izinto engabonwayo abanye abantu ephinde futhi uthola umuntu usezwa amanye amazwi amtshela izinto ezingajwayelekile eze omunye umuntu eshintshe nendlela yokuphila abanye abantu uthola ukuthi uzukhetha ngisho nokuthatha impilo yakhe uqobo hayibo ake ngibuze la dokotela ngisewumfundi ngaye ngafika komnye umcimbi lapha ekudliwa amakhekhe lapha ngingazi ke mina ngayithathela ikhekhe ngadla ngase ngizwa lezi zinto oyishoyo nje kungenzeka kanti kwase kuyischizophrenia sengibona ithombe lapha ngizwa abantu bethi hari kuqhamuke nenyoka leli ikhekhe esasidlile kungazilali inani kodwa ke ngezwe ikhanda liduma kwase kuyisona ischizophrenia lesi mangabalula nje lapho bamaphisa ngaleso sikhathi kwangakabi sona ischizophrenia ingathi nje sisiyeza naso ngokwaso kodwa into ithi lezo kwakuyimpawu ekhombisa ukuthi lawo makhekhe wadlile ngaleso sikhathi ushuthi ade nobungozi okungathi mawungake kuthi uyaqhubeka ngempela uyawadla imihla nemihla lawo makhekhe lidela khona noma ukuyise khona ukuthi ugcine usuphethwe isona ischizophrenia lesi sikhuluma ngaso hayi cha impela ikhekhe sengilibuka kaningi mangilifika emcimbini ngize ngithi ulihogelo ba ngabona sengibona lenyoka lapha ke kuthi kazilala inani leli ikhekhe ngoba ngaluma kabili kathatha awuzakhala hey cha impela ke okunyeke mhlambe ngokwazi kwenu yini enyusa ke isigaba sokuthi abantu abaningi betholakale bekulezimo oyibalayo siningi bamaphisa mangasho nje inkinga yokugula ngengqondo ayikho kubaholi bethu ayikho kubaphathi bezempilo nabasebenzi bezempilo kodwa ukugula ngengqondo kusemphakathini esiphila kiyo nezinto ekhona emphakathini ngakho ke ukugwema ukuthi mhlambe sithole sesikulezo zimo kufanele ukuthi sizame ngazo zonke indlela ukuthi singasondezi sizame ukuthi singaze siyisondeze kakhulu nezinto ezingasiholela ekutheni sithole sesikulolu gibe lokugula ngokomqondo mhlambe ke omuzo kabuza uthena mawukuthi ke mhlambe ngila ekhaya sengiyabona ngathi umfowethu lapha noma udade wethu engihlala naye ikhona lento esimsuka nangu uyalwa kwenzeka into ezihlukahlukene iyiphi indlela ephephile yokwenza abanye babebiza amaphoyisa abanye bethi hayi mfaseni ngeintambo kwasha kwacima iyiphi indlela ephephile yokubhekana nalesimo ba kuyenzeka ekhaya ihleli umuntu kade right bese nimbone sesuka nje selwa umuntu ethatha amabhodlela siyesizwe nangegameko labanye bazibebulale nezingane zabo mase nibhekene naleso simo ekhaya iyiphi indlela enithi nina njengabahlenga abasebenza eduze nalesimo kumele sisenze thina esisekhaya bamaphisa kubalekile ukuthi masiyimndeni emakhaya sazane khona kuzoba lula ukuthi uma othandiweyo wami eseqala ekhombisa impawu ezingezona noma ezingajwayelekile kusheshe kube lula ukumbona ukuze esheshe kwazi ukusizakala ngesikhathi nje uqaphelisisa ukuthi othandiweyo ekhaya noma isihlobo noma ilunga lomndeni seliqala ukukhombisa impawu engajwayelekile indlela nje elula okufuneka uyithathe masinya umthathe umyise esikhungweni sezempilo esiseduze ikhungo zezempilo ke eseduze
ngingabala izinto ezinjengama clinic. Okay. Ama clinic asiwasebenzisa, ama clinic anabasebenzi abaqeqeshiwe, abaqeqeshelwe khona ngisho nokulapha zona izifo zengqondo. Awubakile. Lapha ema clinic abasebenzi bethu kuzoba lula ukuthi besheshe bebone nokuthi ngempela iluphi usizo abangamdlulisela khona esheshe ehambe. Kanti futhi omunye umuntu njengoba usho baba Maphisi uyathola ukuthi usekhombisa impawu mhlambe zodlame. Okay. Ngizothi kubani bakithi umuntu mayekhombisa impawu zodlame nathi asingabuyiseli ngodlame. Ngoba akusho ukuthi useyisilwane lo muntu. Usewumuntu naye. Ake uqale uzame ukuthi umngene ngendlela eyiyona. Kepha ke mawubona ukuthi hayi kungaphezulu kwamandla lo muntu unodlame futhi engakulimaza nokulimaza ngalimazana nempahla. Kubalekile ukuthi sibize abomthetho. Okay. Zisilekelele ngoba zona ziyakwazi ziqeqeshiwe ukuthi kudilwa kanjani nomuntu okhombisa lezi indlela zodlame. Okay, okunye mhlambe esiyasibone kukhathaza abantu isikhathi esiningi. Nangu kusefikile la isikhungweni sezempilo obonakalayo ukuthi uyagula. Uphazamisekile ake ngisho njalo. Uphazamisekile kodwa bese kuba nalesikhathi nina odokotela niqale nimbeke nathi thina esiphilayo kuthiwa ngazi u72 hours noma ubani hours okufanele niqale nim-assess kodwa nesambeke nabo lapha. Ithini into yalolu hlelo luka 72 hours and lubaleke ngani ukuthi kudlulwe kulona ukuze abantu bechazeliseke ukuthi lubaleke ngani lo hlelo umuntu angavela agqonyiswe nje kuthi hayi sekulo kodwa kunalesimo lesekumele kulindwe kwenziwe kusuke kwenziwani ngalo 72 hours. Ngokwenqubo yethu yomnyango wezempilo kukhona igule ezithize ezingalindi ngokujwayelekile njengazo zonke igule esuke egula nje lokho okujwayelekile. Laba abagula ngengqondo abanyeke babantu esiye sezisiqiniseko sokuthi abalindiswa. Okay. Ngenhlanhla zonke izikhungo zethu zezempilo kunohlelo lolo kuthiwa i-triage ngolimi lwesilungu. I-triage ke sisuke senzani sisuke wonke umuntu ongenayo kumele ebhekelelwe umuntu osuke khona osebenza esikhungweni sezempilo ukuze emyise endaweni efanele ukuthi uya ngapi engazethola umuntu wakithi eselinda kanti isidingo besingekho. Njengoba bengishilo ukuthi laba bagula ngengqondo siyasenza isiqiniseko sokuthi abalindi. Bese ngingena kule ka 72 hours. U72 hours inqubo mgomo yomnyango yokuthi umuntu ogula ngengqondo ikakhulukazi mazi ukuthi sibona ama signs. Okay. Siwabona okokuqala ukuthi hayi nangu wangazi ukuthi usenokwenza ngendlela engajwayelekile. Yebo. Kuye kube kuhle ukuthi lo muntu eqale eyiswe esikhungeni sezempilo esisezingeni elithe ukuba phansi kodwa elingaphezulu kweclinic. Okay. Lo muntu uyalaliswa esibhedlela bese sithi kuzomela simbheke simhlole simlaphe amahora angu72. Lawo mahora awu72 azosiza phi na? Azosiza ekuthini sikwazi ukuqondisisa ngempela ukuthi inhlobo yini yesifo emphethe. Iluphi usizo lwezempilo akaludingayo olumayelana nokugula ngakwengqondo. Yimiphi futhi imithi okufuneka simunikeze yona ezodambisa ukugula kwakhe ngaphambi kokuthi sesimdlulisele esikhungweni esikhulu sezempilo. Kanti futhi u72 hours uyasisiza ekutheni abanye abantu engazedluliselwe kwelinye izinga lezempilo kanti mhlambe adenge lapheka khona lana. Lo 72 hours ke usinikeza lelo thuba lelo. Abanye kenzeke ngabe sadlulisela uthola ukuthi uzogcinelaliswe mhlambe ngaphansi kwalo 72 hours. Sheshe kubonakala ukugula kwakhe egcine se dischargelwa kiso leso sikhungo sezempilo ngaphambi kokuthi
ezadluwe njengami njengoba ngangidlelela ikhekhe nje kuba nani ngavele seningiletha la ehlengeni kanti bekuyileli ikhekhe impela bakhekhe bakithi cha okunye ke ayikho into ebuhlungu njengokumukela umzali wakhe azofika kukhulise ukhulele kuyena kunika guidance nayo yonke into kwiqi sekumele umukele ukuthi ugula ngokomqondo umzali kokunye umzali ingane yakho uyayikhulisa uyayibona yenza kahle ifice ke izinto bese naye ihlukumeza igule ngokwengqondo mhlambe ukumukela thina ke siyabazali nezihlobo zalabo abasuke sebegula iyiphi message enenibanikene necounseling eninika ke manje abomndeni abasuke bebhekene nalesimo sokuthi ke ekhaya sekukhona ubaba nje besimathu uyena osupportayo la ekhaya yonke into sekumele samukele ukuthi uphazamisekile emqondweni Ngizothanda ukucacisa lokho ugula ngokwamqondo okanombana kukhethi kungaphatha omdala ngaphatha omncane kungaphatha omuhle kungaphatha ongemuhle nabababayo kuyabaphatha nabababayo awuthixo kungaphatha ophila kangcono kungaphatha ongaphili kangcono kungaphatha onemali kungaphatha ongenayo ngakho ke ukugula ngengqondo ngingasho ngithi imphakathi yakithi sizocela ukuntshela ukuthi akuhlukile nezinye izifo kuyafana nazo zonke izifo kuyafana nezifo eziyisikhashana kuyafana futhi nezifo ezamahlala khona efana noshukela imfutho yegazi nazo zonke izifo ngasucabanga akusho ukuthi umuntu ngoba esegula ngokwengqondo mhlawumbe okwakhe sekuhlukile kuyafana ukugula ngengqondo kuyelapheka awubake kwesinye isikhathi futhi makusho ukuthi akulapheki kuyalawuleka ngakho ke abantu abagula ngengqondo abantu nabo kumele benikezwe yonke into nothando olufana nabo bonke abantu abagulayo abaphathwa izifo ezahlukahlukene niyena wabona abantu abama professionals kakhulukazi befika ke beze befike khona la impela baba Maphisa sinaba abambalwa lana kanti futhi nakwezinye izikhungo ezilapha ngakho komqondo lana esifundazweni bayabathola impela ngobumninganyana kepha mase lana umuntu usenza ngakho konke ukuthi isithunzi sakhe siyasiqikekela akangazizwa engaseyiyona le yanto akayeyiyo ngenxa yokuthi uselana impela siyabathola nathi sinaba abanye babo ngiphathe kabi komnye ngithi ngixoxa naye thena nje usenesikhathi esidaba lapha akavakashelwa umuntu akekho ofikayo zombona niyabavumelani abantu bavakashelwe laba basuke betholakala izihlobo zabo zingekho eduze iyiphi imizamo eniyenza ukuthi mhlambe bagcine bebatholile abantu babo bakhona kungathi kuthiwa impela ayikuba nje isikhathi impela akanayo ihlobo akazazi okwasha kwacima but kuye kube nani nikhona into eniyenze mhlambe ngaphansi kwaleso sigaba Siyabonga sendi siyaqhuquzela kakhulu Nkosi yami ukuthi abantu bethu once waya esikhungweni sezempilo ngaphandle ukuthi mhlambe ezelana noma esikhungweni la gula khona ngokwengqondo kuhle kakhulu Nkosi yami ukuthi sibavakashele ukuze sibakhombise uthando uthando ngaphandle kwani nani uthando luyawelapha umqondo so umuntu mayezizwa ukuthi nayo uyathandwa uzizwe ebalekile lokho kuyamsiza ukuthi esheshe lulame kunoma iluphi uhlobo lokugula ngakho ke siyaqhubuzela kakhulu ukuthi abantu mabesekhungweni zezempilo asenze ngaso sonke isikhathi ukuthi siyabavakashela sixhumane nabasebenzi bezempilo mhlambe masingekho sho ukuthi yingempela okufanele mhlambe masiza sizobavakashela sibaphathele yona nikhulileke nje ezihlobo nifonele esikhungweni siyakwazi ukuthi sikhulumise nomuntu nesihlobo sakho singakwazi mhlambe siyisholo sona ukuthi hayi ngiphathele okuthize kodwa engaqinisekisa siumnyango wezempilo senza ngakho konke semandleni ukuthi iguli zethu sithola konke ezikudingayo hayi ukuthi umuntu mhlambe kuyoze kuphoqeleka ukuthi kuze kusuke abathandiweyo nehlobo ekhaya bemlethela izinto
abantu besilisa siyazi ukuthi inyanga ke le ebhekelela bona ngokwezimo zengqondo enye yezathu size seza nala ukuze ke sithi ukuya deep entweni ethinta ukukhulumisa into yomqondo. Umlayezo ke ongawudlulisela nje generally kubo bonke abantu kufaka imiphakathi nabo ka sebegula mhlambe nakubo ka besilisa ukubaqhuquzela behlale beyigadile ngento ezithinta umqondo. Engingakusho nje emphakathini yethu. Ngifuna ukusho ukuthi lapha esifundazweni sinezikhungo ezahlukahlukene zezempilo kuphi nakuphi kunesikhungo sezempilo. Futhi izikhungo zethu zimahala. Konke esikunikeza imphathi wethu sikunikeza ngaphandle kwemali. Abantu bakithi sisacela besebenzise lezi zikhungo ikakhulukazi izikhungo zezempilo. Njengoba usushilo thina amadoda siyaqinisela. Siqinisele ngalendlela ukuthi ukugula kuze kufike ezingeni leli eselibabazeka. Ngoba manje kwesinye isikhathi sikubona kuyihlazanyana ukuya lapha esikhungweni sezempilo. Cha angjalo. Awubakithi. Asisebenzise izikhungo zezempilo. Siphinde futhi sivikele lezi zikhungo ngoba ezethu. Siphinde sivikele futhi nabasebenzi abasebenza khona. Asikhululeke nje sihambe endikhungo zethu zezempilo ngaphandle konesi. Izikhungo zethu zonke la esifundazweni zivakashelwa odokotela nabanye ochwepheshe bezempilo. Absolutely. Ezinye zezikhungo ziba nodokotela usuku nosuku. Nalezi ezingabi nodokotela usuku nosuku. Kodwa njalo ngesonto isikhungo sezempilo siyavakashelwa udokotela. Ngakho ke bantu besilisa asingathi mhlambe ezikhungweni zezempilo ngoba hayi khona amanesi kuphela. Cha nabanye ochwepheshe bayatholakala. Ukuze nathi sisizakale singaze siye ezikhungweni sekwembula sekwembeso. Dokotela Mzwandile Zondo ke lo ophethe ke khona la isikhungweni sethu sabaphazamisekile nje bese echazile esisondele kusona namhlanje ekuhlengeni psychiatric hospital nakuyila besibeka khona ukuthi mapha ama services abanawo yipi indlela esingagcina siyithola sikhona ngazo la kodwa sithe hayi ngoba yena uphethe isibhedlela ake sithatheke manje nobabuke eduzeke manje okuyena ke oshaya lento ke futhi manje ke ya umqondo la ufisisa uMageza uMbambo kuthiwa oMageza ngobisa ngithi oMageza akwenzeki umuntu wakambamba bemumbi usuke nje ukuthi ijazi lelo makuthi mumbi yikho kuthiwa oMageza so ke ngiyathemba ukuthi ekhaya bazothi mabekubona ku television befakazisa ukuthi umuhle mina ngiyephawule kakhulu ba kuvele kube ngathi ngiyacwasa angincomanga ngapha sengiyancoma ngapha nginishiye niqabene la isibhedlela anti akufuneki lokho cha asikumukela le dokotela sithi awusibingelele usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani futhi la eminyangweni. Sanibonani babukele bakhaya namalaleli igama lami ngu Dr. Siphiwe wakwaMbambo ngisebenza lapha ekuhlengeni Psychiatric Hospital ngisebenza as medical manager khona lapha esibhedlela ngibambene sele naye uCEO wethu uMr Mzwandile Zondo kade sikhuluma naye. Absolutely. Dokotela siyesifisa ukwazi ukuthi masikhuluma ngomuntu ekuthiwa ukuphazamiseke ngokomqondo sikhuluma ngani uchazela ugogo sekhaya ungazi. Hayi ke ngizochaza ke ukuphazamiseka ngomqondo kuhlukene kunezigaba ezihlukene. Okay. Khona ukuphazamiseka ngomqondo lokhu okuphatheka kabi. Lokhu abathi ngesilungu i-depression. Okay. Sithi thina ngesiZulu ukhwantalala. Yebo. Yes, ukugula komqondo lokho kokuphatheka kabi. Kulokho umuntu simbona ngani uhlale ephansi. Yes. Akasathanda ukuhlala nabanye ekhaya uthola ukuthi usehlala esekamerweni noma esendlini yakhe yedwa. Ume kade umuntu ethanda mhlawumbe ukudlala ibhola kanje ukubukela iTV akasakuthandi usehlalelele. Akasa enjoy impilo njengoba kade eyiphila eqaleni lokho kokuphatheka kabi. Kube khona izifo zokukhathazeka. Izifo zokukhathazeka yini? I-anxiety. Nakho ukukhathazeka kuyisifo umuntu esekhathazeke kakhulu. Omunye usesaba ngisho ukuyogibela eTaxini. Yebo. Ngendlela uhlale ekhathazekile unekhala yebo. Yebo ilena gama elinye elingasisiza lelo unekhala uhlale ekhathazekile ngezinto eziningi. Lokho esithi ama anxiety disorders nawahlukene ngezigaba zabo ukukhathazeka. Nakho uma ukukhathazeka sekwenza ukuthi ungabusakwazi
ukwenza izinto zakho za day to day, lokho sekusho ukuthi-ke sekuyisifo. Bese kuba khona izifo-ke zokuphazamiseka ngomqondo lezi sakhula sisijwayele ukuza kuthiwa uzoya e-Fort Napier. Yebo. Lezo-ke izona lezi-ke sijwayele zokuthi umuntu usezwa amazwi angekho noma esingawezwa thina bayamkhulumisa bamtshena lokhuyana lokhuyana abaphendula ukuthi usekhuluma nabo uthola ukuthi usebona okungekho nabo babamkhulu kanje kanjena uxoxa nabo futhi nakhona uthola ukuthi khona izinto aseyikholelwayo engakhetha nje umuzi angawazi athi owamukele umuzi and uyakukholelwa lokho and ayikho into engingamtshena yona ekhaya ukuthi hayibo ayikho lento eyishoyo ngoba useyakukholelwa lokho emqondweni wakhe sekukhona izifo-ke nazo ezinye ejwayelekile-ke lezo bese kuba khona-ke ekuthiwa-ke i-bipolar okusho ukuthi lokhu uyakhathazeka kakhulu noma uphatheke kabi kakhulu uphinde futhi ube happy kakhulu unazo zombili izimo lapho sithi i-bipolar njengoba isho ithi bi ingapha nangapha lapho ku-bipolar manje umuntu uyakwazi ukuthi kade ejabule manje secikekile futhi next week angisamqondi hayibo usecikekile akasanikhulumisa usehlala yedwa manje khona sasikhuluma nawe betheni uya-bipolar uyaqinqinqa into uqinqinqi uginqa igonqo uqinqinqi into kanjalo e-up and down laphana ku-bipolar-ke yabona nje nimthola ukuthi usedla nemali uthola ukuthi niyamazi phela uhola malini kodwa akasabambeke ezitolo kulezi insuku unomdlandla omningi akasalali usekhuluma kakhulu kanti niyamazi ukuthi umuntu ophansi ngeviki elizayo akasanikhulumisi nonke hayibo seniyaxaka kusekwenze njani lesi esinye-ke isifo-ke esijwayelekile-ke naso ukusibona ukuthi i-bipolar so sengiyichazile-ke izifo ey'jwayelekile but-ke mhlampe mina sengingathi-ke ngithema ngikuzwa ngazi ukuthi uqale ngalokho kusuke kusekuncane wakhula kwaze wafika-ke esigabeni lesesinzima usubipolar usuqinqinqa kubasho njalo kabanye kwasha kwacima futhi ke kujwayele insizwa ngizikhathi hey lo mfazi uyabipolar man angazi ke kusuke kusho ukuthi engathi nakho ke kubantu besifazane inabona abathile balandelelayo kakhulukazi labo besifazane angazi angifuni ukucwasa ayinabo abathile ebalandelayo kusho ukuthi ke umuntu wesifazane ngenxa yelokho esithi ama hormones unakho ukuthi ngelinye ilanga akamnandi kahle ngelinye ilanga uphinda behappy kodwa ngasho lokho ukuthi i-bipolar yikho kungafanele sihambe sinika abantu izifo sithi usibani umsebenzi kadokotela lo sizoshiyela kuwe kodwa bake bagqinqinqe bo ibone nathi hayi engathi sengizodiagnosa nami ngilapha okunye dokotela ngizokhuluma nokukhuluma wedwa umuntu mayihamba ngikhulela ubaba wami esekhulile nami ngihamba naye ngemoto sithi masihamba ngimuzwe ngathi uyakhuluma yabo uyathetha kodwa ngibonza kahlanye kodwa nje manje nami ngiyibone mangishayela sengiyenza le nto kungenzeka kanti kunakho kunokuhlanya okuthile noma into enormal leyo hayi phela umuntu phela umecabanga kenzeka ukuthi ucabanga uzukhuluma akusho lokho ukuthi uyagula kufanele kube nezimpawu nezinye esizizwayo-ke nokho sekunokugula but ukuthi mhlambe nje ningithole mhlawumbe kusesikhathi ucabanga kude uzuyithola hayi sengize ngiyababa sole sengibabaza ngedwa akusho ukuthi ngiyagula lokho umcabango usungithathile sengize ngiyakhuluma ngoba nabo laba babuka ama-TV uthole sexoxana mshaye mabe manje-ke ngiyibuze mhlambe singathi sitande sekuyikho njalo siyasaba phela manisho into siyayikada kodwa kusungikhululile ngoba kusho udokotela cha akafiki kimi ngisuke nami ngiyishayelela nje ngicabanga ngangikubona nakubaba wami ekwenza okunye-ke mhlawumbe umuntu angasale esesebenzisa leli thuba ukubabuzela emakhaya ilo ngengawubuza kudokotela ukuthi kumphathi ukuthi na mayisekhona umuntu sekuthiwa uyagula yiziphi indlela nini nithi asisukume siqale ngo1 2 3 nanokuthi ke uyibale zonke lezi zinto wasikhombisa uqalo masimbona nje jabule papa kancane secasukile ngabe sekufanele simqukule njalo ikuphi la kufanele simthathe khona suke sekusiphi isigaba sesithi asimse esikhungweni sezempilo asiqaleni lana ngiyabonga kulombuzo ngoba usemqoka ngoba isikhathi esiningi umuntu usuke engayibonile usuke ebonwa abanye yikho ke sonke kufanele silalele whether sake saphazamiseke ngomqondo or not kodwa ekhaya mhlambe kungenzeka kufanele silalele sise kahle ke lapho okokuqala umuntu mase nimbona ukuthi unokuphatheka kabi okungathi sekudlula amaviki mhlamba amabili amathathu siyambona ukuthi akabi ingcono
impawu le ekufuneka siyigade ngoba unakho umuntu ukuthi kuze kufinyelele lapho ukuthi uyazibulala khona. Yikho kufanele sigade. Kulokho kuphatheka kabi sengiyabona ukuthi awusekudlula amaviki amabili sengibuse esibhedlela. Akasanguluki nje lokhu nje ebambekile. Nje uhlale ekamerweni noma uhlale endlini yakhe akasasikhulumise kusemqoka ukuthi siqaphele nakho lokho umuntu uyamusa esibhedlela noma ekliniki nganxa yalokho hayi ukuthi umusa kuphela umeshaya abantu noma eshaya izinto nakho kuphatheka kabi umuntu uyamusa esibhedlela bese kuba khona isifo lesi esiphazamiseka khona la siyambona ku-active mhlawumbe ukhuluma yedwa ushaya abantu khona izinto ayibonayo thina singayiboni kusemqoka ke nalapho ukuthi sisheshe simhambise ngisho la nithi sisheshe simhambise kukaningi ngizokuthiwa uSibani usiyagula ngesikhathi engalashiwe siyaqhubeka isifo ngesikhathi siqhubeka isifo kwenza nzima ukuthi odokotela sifike simlaphe yikho kusemqoka ukuthi asheshe ahambe uma sisheshe samlapha usengaphinde aphindele esimeni sakhe esijwayelekile kanti ngesikhathi kuthatha isikhathi eside silokhu sibabaza sonke ekhaya ukuthi hayi uSibani kodwa manje asikho sure siyahamba kuyanyukela kuba nzima ukuthi alashwe so kusemqoka ukuthi umuntu banjani siyasheshe siyamhambisa uma sesibona impawu kube isona isibhedlela esishoyo ukuthi hayi nokho asikaboni ukuthi noma niqinisile khona sisikubonayo ukushesha ukulapheka ikhona okusemqoka kakhulu kunokuthi sihlale silinde sihlambe sesobona okukhulu absolutely nalokho okuncane sikubonayo kusemqoka uhlelo lokulapha ke nolusebenzisayo likhona nolufaka namaphilisi ukuthi mhlambe uzodla amaphilisi uzodla ini malukhona ke nenithini emakhaya ukugqugquza lapho ukulekelela ngoba ngiyacabanga ukuthi mawukuthi nitheka kabuyele ekhaya uzowakhohlwa futhi ukwaphuza mawuthi umuntu onjani umlayezo ke nene udlulisela kwabese ekhaya uthini Mase ke sesikutholile ukuthi unesifo esithile akwenzeki ukuthi singababiza abasekhaya sobachazela ukuthi okay uSibani sekwenzeka kanje suke sikwenzelani lokho suke sikwenzela isupport and isocial support ozoba nayo whether umuntu ohlala naye umuntu wasekhaya yibo futhi abazokusiza ukuthini noma ukuthi khona amaphilisi okufuneka uwadle uzohamba nabo sebetshengisiwe ukuthi nakho yikho esikhungweni sezempilo sinawo nama social workers aqashwe umnyango wezempilo nawo ahamba ebheke mhlambe nesimo ekhaya ukuthi okay sizokwenza kanje noma sesizofaka i-community caregiver ezohamba ilandele bakhona abantu ababhekele lolu hlelo lokuthi uma usiye ekhaya kuzokwenziwa kanjani abaqashelwe wona lo msebenzi abazonika nomndeni wakho i-counseling noma ukwaluleka ukuthi nasi isimo esesivelile umuntu sizomsiza kanjani bakhona nje abantu abaqashelwe lo msebenzi ama social workers psychologists etc abaqashwe umnyango wezempilo nathi bodokotela kanti ke futhi ke ukhona nomjovo uthola ukuthi uyajova nje kuphela ufika kanye ngenyanga uyajova awudli amaphilisi so akusho ukuthi wonke umuntu okuthiwa ena uphazamisekile useyodla amaphilisi khona abakwazi ukuthi nje ujova kanye ngenyanga bese yele ekhaya uyayiqhubekela uyele emsebenzini vele akukho amaphilisi awadlayo okunye futhi sike sizama ukuthi kwanamaphilisi asiqale sikunika inqwabo siqala kancane idose iyona encane iphilisi okuyilona elincane ongalidla ukuze sibambeke isifo ungeze ukuthi udle lodwa nje kuphela iphilisi so akubi into enkulu ekuqaleni enye insizwa nje yayiphazamisekile yathi mayiphuma baba sebethe kuyibamba inyangane ezimbalo esibhedlela base beyikhulula ukuthi awuye ekhaya kancane ubusu right bayinika ke imfumba ke amaphilisi yaphuma ngaphana kade ngasinda lokube ngishayisa kancane lento ngabe ngiyiginqe kanye wavela washaya wonke same time bamthole seqinileke la ngaphandle esibhedlela but ke ngengifisele nokwazi ukuthi na njengoba kuba nalesimo lesi ke sabathile emakhaya ogogo abakhohlwayo nakho kuyangena ngaphansi sakwakho ukugula lokho ba sinesimo la uthothe emakhaya kuzoze kuthiwa gogo walapha umthakathi noma ukuthi ngoba uvela avuke kusena khohlwe ukuthi uhamba nquna akasayibona ahambe ngena imizi yabantu enqunu lokho kokhohlwa ke nogogo abahambe bengena imizi yabantu nenithini nako ukugada ngisho community ukuthi nakho isimo esikanje kuyenzeka singene ngaphansi kwakho ukugula lokho
Ngibonge futhi bamaphisa uqinisile kukhona isifo esiphatha ogogo nje basibiza ngedementia ngokwesilungu siqondene nokuguga nje lokho kwenza ukuthi kwawena mhlambe kwesinye isikhathi uyikhohlwa igama lakho uba ngiyibona ingane yami sengiyikhohliwe negama layo nomuza ngisakhumbula ukuthi wona mupho wami khona kuphi kusekhaya ugogo kuze kuthiwe uyathakatha kusuke kungenjalo isifo lesi esiqondene nabantu abadala ekuthiwa dementia okuwukuthi thina kufanele sigqugquzele thina njengomnyango sihambe sifundise umphakathi ukuthi no isifo lesi isifo esikhona and siyababamba kakhulu ogogo bethu akusikho ukuthi bayathakatha noma sekwekhona into embi asebeyiqondile ugogo nje kuyafika isikhathi la useyakhohlwa noma ukhula nje uyayibona ukuthi akusafani nakuqala ingqondo sekukhona into ofika ungena endlini ethile futhi bengizofunani konje la uyacabanga kuma usumdala kakhulu ukuthi lento iya ngokuya isifike kulelo zinga ke lelo ke lokuthi ugogo usekhohlwe ngisho umuzi wakhe ngisho izingane ayizalayo hawu bakithi cha ngeke ngathi nami ngivakashela omunye sisebenza naye ngiyafika lapha uyam introduce ukuthi nangu wathi engakaqeda umthetho wambiza uthi dadewethu ozala wambiza ngadala ukuthi kanti unomuntu omdala angaka unodadewenu ungakanani kanti wena useyasho ukuthi hayi ugogo la ekhaya usesibiza ngabo bonke nje buseyayikhohlwela akazi ukasibiza ngosibanibani abuye ethi uyakhumbula nibenguthuma ukuthi angakazi akuthumela utho so isifo serious kangakanani lesi isifo serious kakhulu lesi ukuthi emakhaya ngiyacabanga ukuthi ngokukhula kwethu mhlawumbe umnyango wezempilo okuqala wabungavulekile kanje isifo serious lesi ngoba phela siya ngokuwe nanokuthi ke ogogo uthola ukuthi akadlili usekhohlwe ngisho ukudla ngoba akusafani nakuqala usekhohlwe ngisho ukudla useyawa phansi ugogo ngoba akadlile ngisho ukudla into eserious ugogo usekhohle ngisho ukuyigqokisa akayibona ukuthi akagqokile ngelinye ilanga avuka ugogo aswenka athi uyendaweni ethile nixakeke into eserious lena and iyakuphazamisa ukuphila komndeni ngoba manje nangumuntu senisaba ngisho ukuhamba ngoba nasi uzophuma ashonele yebo yikho ke ukuthi ngithi isifo semqoka lesi engafanele sisibeke eceleni isifo lesi kufanele umuntu aye eminyangweni wezempilo utholakala ukuthi engasizakala kanjani nane counseling ngokwaluleka emndenini Mageza ngiyabona ukuthi uyalaleleka ungakhuluma kusekuseni mangilokho ukudedele nje awuke ngeminute elodwa ungidlulisela umlayezo ke othinta nje ezomqondo emphakathini oKwaZulu Natal umphakathi waKwaZulu Natal okusemqoka kakhulukazi ukwehlisa kokucwasana nokucwaseka kwabantu abaphethwe isifo somqondo nanoma isiphi isifo kodwa ikakhulukazi lesomqondo ekuthiwa ke usecosha amaphepha sekusho okunye okuningi ngakho uyacabanga ukuthi kuyamlulaza lo muntu ngoba naye uwumuntu ufana nathi iyona into engithi ke kusemqoka ukuthi singamcwasa umuntu uma esedla medication uyafana nami nawe uyakwazi ukuphindela emsebenzini aphinda asebenze la kade esebenza khona absolutely siyabonga kakhulu dokotela ngithathele thuba ke ngisakukhipha la lokukhumbuza abalali emakhaya ukuthi ke igama lohlelo ikazanechat.gov.za sulishaka mnandi kuhle namhlanje sila ehlengisizwe psychiatric hospital and ekuhlengeni psychiatric isemanzi imtoti la isembokoteni kwamakhutha mina ngathi sethawuthe ukuthi khona usise ngangizwana naye ethi uhlala emanzi imtoti bese sijikela la manje ke kodwa sengiyabona kusho ukuthi naye kwakunesimo kayisebenza sona ke ikwamakhutha ukuthi so umakhelwane sakhelene kakhulu nemanzi imtoti kufana nathi ngapha evere lemsinakho ukuthi sisemhlanga mabe sibuza abantu impela ukwazi ukuhamba ngenyawo uma uya emanzi imtoti cha wayichaza kahle kodwa ngale kokuchitha isikhathi angikhumisa abalale emakhaya ukuthi ke njengoba uhlelo sisuke silishaya kuLwesihlanu namhlanje ke kuLwesihlanu usuku lesifo sikashukela baye bethi abadiabetes angazi noma ngisho kahleni abadiabetes isifo sikashukela kodwa ngale uchitha isikhathi ke sithinte lapha intokazi ethi yona cha Nkosi yami mina ngizoza ngaphambili ngikhulume ngalento ngoba indlela esengihambile kodwa ke dadewethu ngithe ngaphambi basixoxe nawe ngiyathemba ukuthi bakuchazelile ukuthi uhlelo leli
emsakazweni ozobukwa yizwe lonke uvele kumabona kude ukhuluma emsakazweni emkhulu yonke kwaZulu Natal ingakho ke kufanele ngiqale ngikubuze sisi ukuthi ke ulungelele ukuthi ungazoneka indaba zakho uyilekela abantu noma mhlambe uzofisa ukuthi isebenze ngenye indlela unayo inkinga yokuxoxela abantu ngalesifo esikhuluma ngaso namhlanje cha anginayo inkinga awunayo inkinga cha mawungenayo inkinga sizosho ke emoyeni cha sikhuluma noZodwa wakaphoswa sicelile ke imvume kuyenthi sixoxe naye ukuze acacisele abantu bayebethi abanye ungamletha udokotela ikhuluma into odwa wayifunda ebhukwini kodwa ke ixoxeka kahle mayizoxoxa umuntu oyihambile lendlela awusintroducele kodwa uZodwa wakaphoswa osuka kuphi owenzani nje empilweni masingazi ngawe kangcono nginibingelele nonke endlini ngezikhundla zenu okhulumayo uZodwa uMaphoswa Ncumalo ohlala eMlazi kaBi absolutely bayaphila abantu eMlazi bayaphila kakhulu abantu eMlazi mana ke isifo lesashukela ngizwa bethi isifo esinakho ukuvele kwesinye isikhathi uyitshela into uyahamba nje right kanti lokho sicashile bese sivele siqhamuka sesivumbu ngiyabona ukuthi awusintokazi esencane ukuthi nje umuhle ingakho lokhu ubuka ngathi usemncane kodwa ngiyakubona awusintokazi encane mawungakuthatha umuntu nje umbeke esithombeni ijourney yakho nalesifo uqale nini ukuthola kanti futhi isifo okwewacabanga ukuthi into ekuphethe ngesikhathi uzuthola uma ungasabi futhi ungasitshela cha mina ngikule minyaka lapha kobani ukuze ebe neclue olalela ukuthi ke sikhuluma nomuntu ongakanani uyabona kodwa ungayisho ngqo ibe yiyo kodwa ngiyakubona ubuka komusha ngenxa ukuthi wawumuhle ngalezi ayikhathi ngiyacabanga nje umama Ncumalo uZodwa yebo ngina 64 years old yazi mina bengithi uzothi una 40 64 years bengithi uzothi una 40 ngendlela ababa ngayo nje hawu bakithi sengihambile ke nalesifo sikashukela iminyaka ngezwa udoktor ngathi wakwayibamba nangapha eminyangweni ngingazi ke noma ke wawuyibambe ngempelani ngicela ungaphenduli absolutely ngicela ungaphenduli kwiqiniso khona absolutely kodwa ke singapha namhlanje nazo-ke ungibambile ke 2015 okay ushukela kahle hle ngangizwa umkhuhlane kuqala ekhaya ngithe nginomkhuhlane nje kodwa ngase ngibona ushintsho lalomhlobo womkhuhlane enginawo ngazibona ngiya kaningana etoilet ngazibona sengoma futhi okay hayi athi angazi kahle hle othi ngihambe ngiye kadokotela ngiyosho indaba yomkhuhlane ngoba phela ngiyasabana nokusaba into nje ayimnandi yebo mangifika kadokotela hayi bangibheke umkhuhlane bese ngiyacela ukuthi ake ningichofozeli ngiyasabana nenayiti ake ningichofozeli bayithi bothi kwenzakalana khona into engayiboni kahle hle yes hayi uNesi wathi nje ushwela wakho mkhulu ngendlela ebangalisayo wow bathi ngizokwenza njani ngacela umfana wami ngidokotela ngaleso sikhathi ngoba bengiyela nje umkhuhlane ngacela umfana wami ngathi ngicela sihambise eclinic angithi angikholwa angiyamukeli lento efika kumina manje yebo sahamba sa eclinic ngasho eclinic ngathi inkosi yami sacela khona into engayiboni ngisacela check ushukela uthi hawu ushukela ongaka kwenze njani angathi awukanti ukhona ngempela akubanga lula ke ngihlalela nezingane zami nje kubaba usahamba so ngihlalela nezingane zami ke ngabatshela laba abadala ukuthi hey bantu bami sekukanje bangichazelile naseklinikhi yonke into bangichazela ukuthi sambayidekeza isikhathi ngoba hayi ngempela kusho ukuthi nabanye benza same thing ngihlaleleke kahle nezingane zami zingisupporta kodwa ngiyabona ukuthi khona ngiyafihla akumnandi kushintshile impilo bengisaya lapho nami ngizokuthi ukuthola lezi ndaba kwayishintsha kanjani impilo yakho yabona ukubona ukuthi usuzoba nebhodo lakho manje ekhaya bangithatha kwathi kuba nzima ngathi manjalo mangithi ngiyaqoka into noma ngabe ngiyesontweni noma ngabe ngiyaphi ayike ngilingani angikwazi ngiyikala ngeingubo zami ngipha kwami
I end up sengithi akuthi mangihamba ngiqale ngiyilinganise into engizoyiqoka ukuze ngizokuthi iyangilingana yini ngoba ngelela ngathi ngifaka isiketi nje sino siphi ngemuva ngawubona usula awubakithi sesijikela nosarround hayi sesiyayirowundela sesiyayirowund sesumerikhora kodwa ke kwahamba ngase ngithi ngoba nginezingane I must be strong ngalesimo esengikusona esingazoshintsha I must be strong for ingane zami kakhulukazi engiyithandayo nangempela zingisupporta ingane zami ngazibona sengiwu normal person nje futhi ubakithi ngayibona nginalo shukela engithi mangitshela umuntu ukuthi nginoshukela uthi umuntu namanga ngithi nginempela usakho umuntu ngingakanani kodwa manje ngibona ngathi umuntu hayi ngikubona ngangoba nje ungakathi ngiyazi buka ngaphansi kwengubo ngiyiphethile nginciphisile so nje ngayitshela ukuthi ngizosticka nje ku diet na sekutheni nje ngazi ukuthi lento umngani wami usezophila nami ngimbiza ngomngani wami ngishukela ngoba la ngikhona akangishiyi nehamba nami nje ngino best friend awubakithi ngino best friend mina lo oshukela ekufuneka ngimazi ukuthi kuphilwa kanjani naye ngazi so ngaphila ke nayo ke lo shukela saze sababa abangani kakhulu njengoba ngiphila nanamhlanje ngibona ukuthi ngibe neallergy mhlasimbe bebebona lapha namanje kube neallergy ongayazi kusho ukuthi izinto zawushukela lezi esandleni kuyababa njengoba ngwaye nangaphansi kwenyawo ithiwa imali kodwa la ukuthi kuba buhlungu kanjani umuntu mengibona ngwaye athi imali ngise kubuyazi ukuthi nje nangaphansi kwenyawo kube naso leso sikhathi kodwa ngiyaphila nje kakhulu sengibuyelile futhi kancane egazini ngoba sengiyayiqaqa back ingubo zami usungathi manje ngineyingubeni kade seyihleli athi umuntu wena uhambile wayothunga ngithi hayi le ngube mango-2010 yango-2016 2006 ngiyayigqoka lezo ingubo ngoba sengibuyele so sengisho ukuthi ngakwamukela mina ukuba noshukela fanele ukukhulume wedwa ekamelweni ukhulume wedwa ekameleni ukhulume noNkulunkulu ekameleni lakho uthi uNkulunkulu ngiyazi ukuthi akuqala manje so ngicela ukuthi nje ngizomhlonipha lo naye ngicela ngihloniphe ngizohamba ngizoyidla treatment ngizoya ekliniki ngizokwenza konke engitshela kona ekliniki mhlawumbe ngoba isikhathi asekho ngakumina ngicela nje ungiphele umlayezo otshelwe namhlanje ukuthi unoshukela ngeminute elilodwa uthini umlayezo ongawudlulisela kuyena umphi umlayezo nakusengithi step elate singithi step kodwa nje kumuntu otshelwayo manje ukuthi unoshukela uqala kuba umuntu akakhulume noNkulunkulu ayikho la iyakhona indlela engadlula ngaNkulunkulu uNkulunkulu wenza imangaliso uzenzile kumina imangaliso nakho ngiyaphila namhlanje at the age of 64 ngiyaphila so umuntu kodwa ngeke phela kuqale kumane kube mnandi but uzoqhubeka abone ukuthi uyazi kanti ngeke ngahlala nomuntu okhuluma kanje ngoshukela ekhuluma ngayo mina ngikhuluma ngami angikhulumi ngomunye umuntu ushukela ube khona ugade uyigade ukuthi khona izinto phela ongasazidla onqamncane ushukela nani ehlisa kulezo zinto so uzophila kahle uzoqhubeka nje uphile phela nje you-discipline yourself nje phela idrink phuza kakhulu amanzi drinka usaphuzwa uyantshontshwa ngifuna uqamba nangakubantu fanele ube ngaka udrink abe ngaka amanzi kuthiwa usaphoza idrink noma usaphoza amanzi ngathi hayi ngishintsha ukhala ngiyakubatshele kanjalo ngoba nje ngishintsha ukhala yes kodwa nje angisanankinga nje yalezo zinto ebengizidla ezimnandi anginankinga nencane ngiyaphila nje ngiyambonga uNkulunkulu ngiyibonge nezingane zami zonke na-for children ngiyayibonga izingane zami bayangisupporta nje bangenzela yonke into ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngibongeke nokuthi namhlanje ngikwazi ukukhuluma ngihlale ngimlalela njalo absolutely njalo ngamasonto ntambama ngiyamlalela without fail ngihleke njengoba ngiyajabula namhlanje ukuthi sengize ngakubona futhi uzozizwa nawe ukukhuluma sengizothi hayi ngiyamazi kakhulu so ngiyanibonga nje nonke bakithi ngiyabonga kakhulu nomphathi wesibhedlela siyabonga ukuthi asivumele size la endaweni yakhe namhlanje on a Friday ilanga elifishane siyabonga kakhulu ngicela nje ukuthi ngiyabonga
Absolutely ngisho lokugcina ke nami ngizocela ukuthi ke sisakhipha nje dadewethu uyena ke mama uZodwa Phoswa obe nathi namhlanje okuyena ke ngoba sithi usuku namhlanje umhlaba wonke jikelele labantu abaphila nesifo sikashukela kodwa sithe sothe simlandile bese silanda nodokotela ke manje oyingcwepheshi ke kushukela angazi ke noma yena ke uyena okhanda ushukela noma uyini yobazi kwathi udokotela wesifo sikashukela kodwa ke sinodadewethu la udokotela lapha ya Prince Memorial Mshiyeni Memorial Hospital udadewethu Dr Lindiwe Mzobe socela ukuthi sikubingele dokotela usitshela ukuthi ubani ngabantu wenzani ke la eminyangeni. Ngithanda ukunibingelela nonke ngulindelwa Mzobe ngisuka le kwamaphumulo esigodi sethu singaphansi kwenkosi Sikhwama Samambethu. Awubakithi ngiyazi lapha kwamaphumulo akekho umuntu omumbi kamaphumulo bahle bonke abantu bakamaphumulo sekungaba ukuthi nje awusiyo wakhona mawumumbi cha dadewethu sikulento le ngenxa yesikhathi esesingishayayo sikulento yesifo sikashukela mangathiwa nje chazela umuntu kaFushanti siyini isifo sikashukela ungamgoqela uthini? Isifo sikashukela sikabili siphatha nombani nezingane ezincane ziyasiphatha uma ingane encane kungenzeka isicubu somzimba esibizwa ngepancreas ngiyacabanga ngezulu ibizwa ngamanyiki uthola ukuthi kungena infection amanyikwe hey ngihlale ngilifuna ngangitshela ukuthi inyongo bathi hayi akusinyongo ngiyajabula ukuthi ngilitholile ngemva kwesisu kodwa phambi kwesibindi isona esikhiqiza lento esibiza ngeinsulin. Insulin iyona elawula ushukela egazini ukuthi ungene ngaphakathi ecubini zomzimba ukuthi ukunika amandla ngoba uma ungena ushukela egazini awunawo amandla uzoba nje uzoyetha yebo so ushukela kukanjalo uma ingane nesifo siba nesifo bese silimaza amanyikwe insulin ke ayisakwazi ukuthi umzimba uyikhiqize ikwazi ukulawula ushukela egazini ngakho usuhlala uphakeme. Okwesibili abantu uma sebekhulile ngizona ingane ukuthi ungazinakekeli ungaziphathi kahle udle noma yini nanoma ngasikhathi sini ube nje umuntu odla njalo ushukela uyanyuka ke udinga le insulin le umzimba wakho oyikhiqizayo uthi sisebenza kakhulu lento kubiza ngeovertime ayisakwazi ukuthi ivule ngoba insulin uyukhiye lapha ezibini zakho zomzimba ivula amagede ungene ushukela usebenze uthola amandla uma ke lokhiye ususebenza overtime usulokhu uvulekile usulokhu awuvuleki uma imicubu zakho zomzimba ayisakwazi ukuvula ngoba usihlala isiningi ushukela umningi sigcina kudideka. Shuthi ke makuthiwa uphezulu ushukela yakho kusuke kusho ukuthi mningi kakhulu mningi egazini kakhulu makuthiwa yilo phansi ke kusuke kwenzakalani khona usuke uphansi kakhulu lapho uthola ukuthi mhlawumbe unenkinga yesibindi la uthola umuntu uyaphuza kakhulu engazili isibindi siyawugcina ushukela nazo yikho fanele sisinakekele uma ulambile ungadlile ushukela uphuma esibindini ungene egazini kuze izicubu zomzimba zithole impawu ke manje uzothi iziphi ke umuntu angabona ngathi cha sekukhona okunyonyobayo impawu wehle emzimbeni ungayi ngokwenhloso ukoma njalo ukulamba njalo uvuka njalo uyochama ukhathala noma ube nezigulo ezincane mhlawumbe ushisela umchamo nezilonda engapholi ukhwehlela njalo zonke lezo zinto uyagadla ngoba ugadla konke lokho engikuzwayo lapha ukukhathala ngihlale ngikhathalele nje shuthi ke manje kufanele ngiyobheka lo shukela mhlambe ke ngiyabona ukuthi isikhathi sami asisavumi kahle ngiyengizwa ukuthiwa khona o2 no3 no4 ngabe ubani bani sikuphike lapha sikhulumisa ini kuthiwa khona udiabetes angazi ubani u1 noma u2 ukhuluma ngani lapha sibuyela kulo mbuzo wokuqala ukuthi utype 1 ilapho umuntu nenkinga yamanyikwe ukuthi awakwazi ukukhiqiza insulin le eyehlisa izinga lashukela egazini uthuke ke ilo ophatha noma ubani onofuzo makuthi ugogo wakho noma umalume noma babekhaya bebe nawo ushukela nawe uzokuphatha mase usuka la from 35 or 45 kuyali yikho kubalekile ukuthi uyigadi mase ufika ko 45 Kuye kuye ekliniki ngendala leno40 yebo kunesonke uyocheck ukuthi yisemathubeni angakanani ukuthi ngithola ushukela yebo into ebaleke kakhulu manje ke iziphi kufanele siyigadeke makuthi nginalo ushukela ophezulu yiziphi izinto ekufanele ngihlale ngiyigadile munoshukela ophezulu sokushiya ukuthi unawo kuzomela ukudla amaphilisi akho ngendlela lokuthiwe kwadle ngayo esibedlela noma umjovo losukunikwe noma ukuthi okwakho sokuthi usuhlula amaphilisi fanele kumjovo fanele uzivoca voce ngokwe World Health Organization fanele abantu abadala bayivoce voce isikhathi esinga 150 minutes shothi amahora amabili
no half ngesonto. Oh ngesonto hey wangilapha bese ngibuka ukuthi umama umdala njalo 2 hours a day. No ngesonto sikathathu ngesonto uyakwazi ukuthi 30 minutes uyayivocavoca. Uyayivocavoca udla amaphilisi ngendlela uphuza amanzi njengoba umama deshile ukuthi uphuza amanzi awuhlaleli nje u100% uphuze ngoba 200% le i-drink inoshukela kuthiwa u-Alshon 250 mg so kuyikhumela u-Alshon uphuza i-100% uthi hayi mina ngiphuza 100% so kuyikhumela u-Alshon so now 100% nawo no sisodlana nte South Africa yini engabulala edliwayo so ukuyivocavoca kudla amaphilisi ngendlela bese ukuthi uphuza amanzi bese unakekela indlela odla ngayo isikhathi esiningi abantu badla noma yini funeke sinciphise ushukela esudlayo lo uthele etikeni thosi umuntu ufaka izipuni ezintathu inkomishini engako ufakelana udingi nokunciphisa lento ebizwa ngestarch kodwa phela limbi itiye mali ngenashukela uyajwayela yonke into la engqondweni ngadebeshe utshela ingqondo uyitshela teaspoon elilodwa lanele hey wangilapha ke lo muntu uyajwayela washo umnyathi ukuthi udade lo yena kuthiwa kamuhle athi hayi umqondo lo tshela umqondo ukuthi muhle unciphisa istarch yebo uyeka ushukela istarch ke into efaka inani istarch izo zonke izinto ezenziwe ngoflour impuphu irice wena usulwa nathi kangaka ngikuthanda kangaka ikhekhe uyasinciphisa usiyeke ngoba umzimba uyasidinga istarch ngoba uma udla istarch egazini sifike sibe ushukela lo udinga so uma ke usuzofaka ushukela phezulu kwestarch awushukela wakho uyanyuka phezulu yebo ngicela ke ungiphela imessage nje Nkosi yami usuku lweli labantu besifo sikashukela ngicela nje ungiphi message engizoyithatha ke ubuka iCamera lapha engizoyithatha ngibafakele ngithi nayi message evela kudokotela ngesifo sikashukela kusuku lwesifo sikashukela imessage ebalekile ngayisho ukuthi kumele siye ezikhungweni zezempilo njengoba uMr Zondeshile ukuthi bakhona odokotela nabahlengikazi uye wenza into okuthiwa iscreening lapho sike sicheck ukuthi umchamo wakho awunawo ushukela sibheka ne-waist yakho i-waist circumference akuthi ingakanani uma ufaka i-tape measure la uma umuntu wesimame akumele idlule ku-88 umuntu wesilisa akumele idlule 104 centimeters lokho kubeka ezingeni lokuphathwa ushukela yini umkhaba ke manje umkhaba yes awona impilo wawusugadla ke wesilisa nowesifazane usukululwe nami wena ngathi ubhekiswe kimi nje namhlanje hayi so sichecka kufuneka uhambe uyokwenza i-screening ngaphandle ukuthi uzwe inhlungu kucheck umchamo kucheckwe ne-waist circumference ukuthi amathuba akho angakanani ukuthi uphathwe ushukela bese ke sidlulela phambili mase sibona ukuthi hayi usezingeni ingakhohlwa ne-BMI i-body mass index lapho kuthathwa ubude bakho nesisindo sakho sibona ukuthi uma singaphezulu ka30 usuke usenkingeni kakhulu so lokho kokuthatha kwenziwa ngaphandle usubuhlungu uma sesibona ukuthi usezingeni siyakuchofa ke ngoba amadesho si-check ukuthi ushukela ungakanani bese sithatha negazi ukuchecka nezinye izinto ehambisana noshukela kubalekile ukuthi abantu bayokwenza lokho ngoba emhlabeni sokubonakalisa amazwe lawa aphansi all lower middle income countries ayanyuka amazinga abantu abashukela ngenxa yokuthi asidli ngendlela sihlala emadolobheni azikho indawo zokuyivocavoca futhi asiyivocavoci siyabhema siphuza utshwala kakhulu asiwadli amaveji asiwadli amafruits zonke lezi zinto zibalekile ukuvikela ukuthi ungaphathwa ushukela isupport ke kumele sinike umuntu ophethe ushukela ekhaya kumele bazi ukuthi umuntu onoshukela ukudla lokho akumele akudle ukudla kumele sikudle sonke ngoba ngishilo ukuthi sinciphisa isitashi sonke ngoba uma nihlala nomuntu onoshukela ekhaya nani amathuba eni maningi siniphatha ukushukela uhamba kwesikhathi ngoba ushukela lo kuthiwa i-type 2 usuphatha ngisho izingane ama-teenage ngenxa ukuthi abantu bakhulu abayivocavoci badla kakhulu istashi noshukela so funeke bamnakekele ukuthi uyawadla amaphilisi ngendlela ngoba uma meshila ukuthi indaba yokupheka ibhodwe elilodwa ayikho right funeka upheke ibhodwe elilodwa umndeni wonke badle ngendlela efanayo enempilo so bamnakekele nokuthi amaphilisi akhe awadle ngendlela ngesikhathi bamnakekele futhi ukuthi akanazo yini izimpawu zoshukela olimazayo ba-check inyawo zakhe ukuthi anazo izilonda menesilonda asigeze kahle asibhandishe size siphole ingaze sibhebhetheke kuze kugcine anqunywe umlenze awubakithi dokotela uyazi wayivala kabi ke sesinqumana la kodwa ke uze nayo kahle impela zodwa phosa udokotela wethu ke lo ngempela njalo sorry uDr Lindelwa Mzobe sengikuphambanisa nomala ongikhonze kabi othi ungilalela njalo ngisengakhrema yena kakhulu dokotela siyabonga ngesikhathi
senihlaleni sipha sona siyazi usuku olukhulu ke namhlanje la sikhumbuzisana khona ngesifo sikashukela umhlaba wonke jikelele siyacela ke bonke abantu abaphila nesifo sashukela beyibambe nje ishisa nalabo ke abangakayitholi nabangazi kubalekile ukuhlala siyicheke usho udokotela wenza screening lokhu uyocheck ukuthi ayikabi ngoba ngiyethemba ukuthi mayibambeke kuse early iyakwazi ukuthi ke ibambeke kalula kanti mawufike seku late thola silimaze nento eziningi nezinso nokunye nginabanga udokotela awunawo impela uma ubalila izinso izona ezilimala kakhulu ngoba ushukela into yenza ulimaza imithambo yemgazi yikho sisho ukuthi ungabhemi ngoba inicotine inciphisa umthambo wegazi uma ubhema unoshukela usulimaza imithambo yemgazi usulimanyelwa izinso ulinyalelwa imithambo yegazi enhliziyweni neya ekhanda usuphathwa i-stroke usuphathwa i-heart attack usubona lento abathi u-kidney failure ngenxa yokuthi awuzinakekeli asijimeni ke bafowethu siphuza amanzi ngiyawuthanda ushukela kodwa ke ngathi kuthiwa sinciphise itiye lishaye nje libaba linjalo ngathi imbiza unciphise nje kodwa wena ubala zonke into ezimnandi nomakhekhe utaswayeke konke lokho kumnandi nogwayi ke abagwayi ke shiyana ugwayi phansi bafowethu awulungile konke ke lokho kuba kushiwo ngale kokuthi ke isikhathi bakuthi sihlale silwa nathi sihlale sifisa uxoxa nani indaba ezimnandi kodwa kwesikhathi kuyasilimaza asivalelise sethi ke kulungile ke bani